Yini benibanga kakhulu ne-stepmother sakho? Into ebesibanga kakhulu ne-stepmother besibanga kona ukuthi besikade singincintsha ukudla, siphinde singincintshe ngisho imali yokuphatha ngisho esikoleni. Siphinde futhi size safuna ukungidlisa ngisho uphoyizini. Hayibo. Into engangiyenza kwakuganga kokubamba inkunzi nje. Ngangakaze baba ngimbulala umuntu. Namanje ngisasho. Uma futhi nginamanga uNkulunkulu noma ngenza yini ngami. Uthi hayi ukulwa kaya asinandaba nokulwa. Ngoba nje ngisho ulwa unokugcwalisela intana encane. Kumele usheshe la embeseni. Ya mawushesha ngalento le. Uphethe nje manje. Yabo mawushesha ngalento. Hayi ke lapha la uzosaba. Wathi ngibo awuphakamisa? Ya iyona le. Sawuhlukana. Welcome to the show mfethu. Igama le show yethu iHomeless. So into ozoyisho nje uzoyichaza then bese uyasichazela ke isitori sakho ukuthi ufike kanjani la emgwaqeni. Sikhiphana. Azisho mfethu. Yeah sure. Igama lami yimi lo. Ungqondo uJacob Foltrate. Uzungeza umuzi wengwenya aphinda ungena. Eish mfethu. Bengintwana encane mfethu ekhula kamnandi mfethu ngifrustana ngifana ngisho nanobaba. Eish ubaba wami wahlukana nomama mfethu ngenxa yezinto zomhlaba. Ubaba mfethu wathola umsebenzi wakhe umuzi omkhulu enethemba ukuthi njengoba ngiyifirst born ngizokwazi ukuthi ngimphathele umuzi wakhe. Kodwa wathola umama engathi i-stepmother sami wathi mfana wami nangu umama wakho omusha kodwa zange wangiphatha kahle wangikhombisa mfethu ukungizonda mfethu engicisha ngisho ukudla mfethu ngaze ngadecide ukuthi cha sengifisa ukuthi ngivele ngihambe mfethu ngiyohlala ngedwa. Eish ngiba namacala elokishini ngenxa yokuthi ngivele ngumfana ngiyakhula ngixabane nabantu angimele ngalokho waze watshela ngisho abantu ukuthi mabethanda noma bangaze bangibulale. Mfethu ngahamba ngaze ngawuphelela la emgaqweni ngaqala ngahlala la emgaqweni ngingathandi kodwa ngicine ngijwayele. Eish lempilo inzima ngoba manje sigcina sesibhema ngisho ama drugs siphante sibamba inkunzi senzeni kodwa mfethu asitholi lutho ngoba mfethu sigcina sesinabantu abayizitha kuthina abathi ngisho besibona basifise nje ukuthi senze izinto ezincane zama mistake ukuze bezosina bakhethele ngathi mfethu basishaye basibulala. Kuyimanje mfethu ngishayelwe into engingayazi ngaze ngalinyazwa kabuhlungu kanje. Ngilinyazwa mfethu ngilinyazelwa ukuthi ngangifuna ukuphathisa umuntu ngamphathisa ngithe mangifika naye rank wafuna ukunginikeza u5 rand ngisuka naye kude ngimtshelile ngathi ngifuna imali enganela i5 kushuthi lapho kwaku20 rand noma u30 rand yena wakhetha ungipha u5 rand. Ngithe mangabe ngikhala ngaloko ngithi ngifuna imali yami wavele wabiza o-driver bavele bafike badonsa izagile bangigqema ngaphophoza igazi ngize ngasizwa omunye futhi umama wayedlula wangipha izinto zokusula wangisula wangigeza wabe sengipha leyo mali engangiyikhalela kodwa enhlizweni yami ngisale nginobuhlungu ukuthi ngishawe ngikade ngithi ngizama ukusiza ngizama ukugwema izinto eziningi ngenxa ukuthi angisafuni ukuganga ngisafuna ukubamba inkunzi kodwa sengizama ngokuphathisa abantu but nako kugcine kungifaka ezinkingeni ngoba nako ngilimele ngishayiwe. Yabona nje ngiyafisa ukuthi umuntu ingane yakhe ayizalayo ayitshele ukuthi ingalinge iqale lempilo ukuthi ize ifike la emgaqweni ngoba kunzima madoda. Kunzima. Yini benibanga kakhulu ne-stepmother sakho? Into besibanga kakhulu ne-stepmother besibanga kona ukuthi besikade singincintsha ukudla siphinde singincintshe ngisho imali yokuphatha ngisho esikoleni. Siphinde futhi size safuna ukungidlisa ngisho uphoyizini. Hayibo. Into ebhlungu kangaka ngaboshwa ngiboshelwe ukuganga kwami yebo nami ngangirong ngabuya ama drugs sengasawadli ngathi ngiyekile ama drugs into engibuyisele back to uyena
engicindezela engimoshela engithumelela ngabantu engifakela ngisho uphoyizeni ekudleni ngize ngasinda esibhedlela ngikhihliza amagwebu ngenxa yakhe lo muntu owathatha ubaba emthatha kumama wami bekade beshadile kodwa benza i-divorce yebo babehlangene ngami kuphela kodwa ngizange ngakujabulela lokho ngoba kuyimanje ngigcine ngiphelela kule mpilo enzima kanje. Noma siphila nathi la emgaqweni siyazama ukuthi siphilisane kodwa akumnandi ngoba ekugcineni sigcina sizitha siphinde futhi nathi size sixabane sodwa ngenxa yokuthi inhliziyo zethu azijabulile zibuhlungu. Ithama belithini lona mangabe i-step mother sakho sikuphathe kanje? Laqala ithama lingayithandi lento lizwa ubuhlungu nami ngilibona ukuthi cha alithandi kodwa ngenxa yokuthi umuntu walo othandana nalo ligcine lithi kumina ngixabanisa nomfazi walo kwaze kwagcina ukuthi naye ubaba ongizalayo useyakuvumela ukuthi ngiye kolala emgaqweni. Kubuhlungu ukube kuya ngami ngabe ngamamela ugogo esakhona ngabe ngahlala nogogo mhlambe angizange ngabe ngafika la ngabe mhlambe ngafunda mhlambe ngabe manje ngiyasebenza mhlambe ngabe ngina nabantwana njengoba ngaba naye umntwana oyedwa engisabayo ngisho ukuvela kuyena ngenxa yesimo sempilo engiyiphilayo. Wamgcina nini umntwana wakho? Umntwana wami engimzalayo ngamgcina kudala mhlambe usuphelile ngisho u5 years ukuthi sibonane naye kodwa umama wakhe omzalayo ngiye ngimbone ngibone ukuthi naye akafisi nokuthi ngihlangane nengane yakhe ngoba uyabona ukuthi izophoxeka ngoba ukwangitshela ukuthi ingane yakhe ike yafika yamtshela ukuthi abangani bayo bathi ubaba wakhe uyiphara. Iphara-ke ithini ihlala emgaqweni esibhema amahhongo. Nkosi yami kube bokuya ngami ngaba ngikho la kunzima kubuhlungu. Ithime alithini njengamanje lisekhona ithime? Ithama lami yebo lisaphila kodwa kuyafana njengomuntu ongazi ukuthi akasaphili ngoba ngisho ngihlangana ney'ngane zasekhaya ezingizalayo ezizalwa nami azingitsheli lutho ngayo izinto ezivele zisho yona nje ukuthi ubaba uthi ngingeze ekhaya ngisabhema ama-drugs ngibone ukuthi sekuyiyona into wavika ngayo ngoba ingane yakho ngisho ingenzani uyithanda ilokhu injalo uzame uyilwele uyikhosele ukuthi ize igcine i-right. Akumnandi njengoba siphila kanje ube khona umuntu ongakhona ukusimela asisize singakujabulela lokho. Uma ngabe kuthiwa ithime lakho belizoyibona le video le yini obungafisa ukumtshela yona? Nangu manje le video izohamba iye kubantu abaningi ake sithi uyakwazi ukugcina ehlangene nale video awusho something to him now? Ngasho ngithi baba ngiyakuthanda nengane zakithi engizala nazo ngiyazithanda naye umama i-step mother sami naso ngiyasithanda ngoba ngiyazi ukuthi esikwenzile mhlambe bengingasi inhloso yaso isimo naso ukuthi singazange sathanda indlela impilo engisuke ngayiphila kodwa-ke angizange ngakujabulela indlela esangiphatha ngayo kodwa ngingafisa ukuthi ngixolise uma kukhona la engona khona ngiphinde futhi ngicele ukuthi niphinde ninginike i-chance ningisize ukuthi ngiphume kule mpilo engiyiphilayo ngoba ibuhlungu futhi baba wangizala
ngi-first born yakho wayibona ngami ukuthi uyazala. So ngiyacela ukuthi ungangipheleli inhliziyo. Uma ungaphinde ubone le video, ngiyocela ukuthi uxole, ungixolele ngoba konke okwenzakalayo akusiyinhloso yami futhi nami angikuthandi. Yiko nje okuningi engase ngikutshele ubaba ukuthi ngiyaxolisa. Uma kukhona la engamona khona akusiyintando yami, isimo nami ngiphoqa isimo. Enye into ezokwenzeka ukuthi umuntu uma ngabe uthi uma kukhona la engakwenza khona kube ngazi ukuthi awufuni ukuthatha ukuvuma icala, khona into eyodwa ongazi le ngayenza and ngiyazi ukuthi ubaba yamhlukumeza, uyimention specifically ukuthi baba lokhu ngakwenza ngiyazi ukuthi kwakuphatha kabi, ngicela ukuxolisa ngakho, just one ngesimention yonke into. Hayi, engasho ukuthi kubi mhlambe engakwenza ukuthi bese ngasekhaya emafamu singena ezitolo sibuthathe imali. Ngenxa yaloko ngaze ngagcina ngiqambele kamanga kwathiwa mina ngibulale umuntu ngenxa yokuthi ngangisengaziwa njengomuntu ogangile. So baba ngangibona ukuthi leyo nto uyayikholwa, but into engangiyenza kwakuganga kokubamba inkunzi nje. Ngangingakaze baba ngimbulale umuntu, namanje ngisasho uma futhi nginamanga uNkulunkulu noma ngenza yini ngami. Lo muntu lo kwakuthiwa owasolakala ukuthi umbulele kwenzakalani kuyena? Umuntu owatholakala efile ekade kuthiwa wayephuma komunye umuzi kunomsebenzi esedakiwe ebusuku, wabe esehlangana nabantu abamgwaza wafa. Ngenxa yokuthi kwakuwumuntu engangazwani naye esasike saxabana kwabe sekuthiwa wabulawa yimina. So nobaba wami wakukholwa lokho ngoba ngisho i-stepmother sasithi noma singithethisa singitshele ngako lokho ukuthi mina ngibulala abantu. Okuyizo akusinto eyiqiniso. Lelo cala lelo lakubopha noma kwabe yinto yaphela nje noma kwagcina kusolekweni kangakuthi usuyaboshwa? Kwaba yinto engayibaleka. Nawe wabaleka kanti? Yebo. Awungichazela ukuthi kwenzakalani, uyini yakwenza ukuthi ubaleke? Angichazela nje ukuthi emveni kokuba sekusoleka wena ukuthi wena eyenzile then wenza kanjani? Ngathi uma sengisoleka ukuthi mina ngibulale lo muntu, kwabe sekufika indaba ngisho kubafowethu abawu-cousin bami. Emva kwaloko ngathi ngumuntu osecashayo osehlezi ehlele ekhaya mhlampe iy'nsuku ey'ntathu, ngabona ngeforum abantu abaningi beza ekhaya. So uma uze ekhaya uvela tundubelile kude, ngikubone usakude uhamba emgaqweni uze uyofika ekhaya, ngababona besakude. Washo omunye womfowethu wathi ibona-ke labantu baze ukuzofuna wena. Ngapha namaphoyisa ayengifuni nawo ngangiwabona esekude, ngivele ngicashe ngibaleke, afike ekhaya angangitholi. Kushuthi le forum yayisifuna ukuzoqoqozela umuzi wakithi ukuze izongibamba, mhlambe yayizongibulala. Yilapho-ke ngavele ngabaleka khona. Ngabe sengingasabuyeli ngisho ekhaya, ngisho imali yokugibela ngize la eThekwini ngayizama komakhelwane. Nakhona ngibaqambela amanga ngithi ngithunywe ekhaya ubaba omkhulu, kanti cha ngifuna imali yokuthi ngikwazi ukubhema ngibe sengikwazi ukugibela ngibaleka. Ngibaleka lona licala engingalazi kodwa engibonayo ukuthi lime nami kuthiwa nawe. Yeah. Sho, so iyona into yokuqala le yakhipha ekhaya. Ngaphuma kanjalo edladleni ngingathandi kodwa ngiphoqwa isimo. And labantu sasizwa ukuthi uma bekubambile bakushaya baze bakushise. Ngenxa yokuthi nabo bebeyitshela ukuthi yimina ngempela ngoba sasaziyo ukuthi nalo mfethu asizwani. Lento yayinginamathela ihleli kumina kuthiwa yimina vele ngimbulela. So ngabona ukuthi cha angisekho safe, ngavele ngabaleka ngoba ngisho ekhaya wonke umuntu wayesengidinelwe
ngibamba ukuthi saba ngisho nokuhlala nami. Umuntu oyekhona ukuba nami ukhazini wami owubhudi kumina okuyena wangitshela naba labantu bese ngabe sengibaleka. Eish razi hey ubuhlungu ukufela into ongayazi ngoba ugcina usuphelela endaweni ezikanje, usulala emgaqweni, udle emigqomeni. Eish kade ufika la kokuqala eThekwini kwenzeka kanjani? Ukhona umuntu owumazi noma wasurvive kanjani la? Ngixoxele nje kade ufika kokuqala uzohlala la usubalekile ngale emakhaya. Ufika kwami la eThekwini ngangazi umuntu ngoba ngathi mangifika la wawuthi ngisho uphethe imali kwakukhona abantu ababafethu ababekade bafika ababesithathela ngisho leyo mali. Shuthi ngaze ngagcina nami ngiba strong ngenxa yokujwayela, kodwa ngajwayela ngingathandi, ngajwayela kanzima. Kudala kwakunzima ukuphila impilo yasemgaqweni, akusafani namanje ngoba manje sekulula, abantu sebevele bafike bahlala. Thina sasithathela ngisho abantu esihlala nabo esilala nabo babesithathela izinto ezethu esasizamile, ukuthathele ngisho ukudla, bekuthathele ngisho isibhemo sakho. Kade unesikhathi esinganani la emgwaqeni? Eish sengineminyaka razi ngihleli la. Ufike ngamuphi unyaka la? Mhlampe ngafika 2013. Sure, more than 10 years. Yebo baba, sesisiningi lesikhathi, ngasho ukuthi ngikhulele la. Kuneminyaka emingaki manje? Manje ngina 35. Mhlampe ngafika la ngino 23 24 lapho. So lokho wasuka ngaleso sigameko usekwenzeka la khona uthola ukuthi ekhaya bayakubiza bethi zama ukubuya noma bezama ukukuxolela okwabuyela ekhaya ever since wasuka ngalesi sigameko lesi? Ngabuyela kade nginomsebenzi. Kodwa ngathi mangibuyela khona ngabona ukuthi nje bengibiza ngoba naku bebenzele omakhelwane ukuthi kubonakala ukuthi sikhona. Njengami vele ngiyi-first born yababa, vele umsebenzi wawenziwa udadewethu, babefuna nje ukuthi kubonakala ukuthi nami ngikhona ngoba ngaze ngathengelwa ngisho impahla ezintsha. Befihla ukuthi ngiphila lempilo engiyiphilayo. Ngibona babengenzeli bona, babenzela nje ukubukwa abantu ukuthi hayi ngikhona. Ngoba sathi ngokuphela lo msebenzi, sathi masibuyele eThekwini ngahlala kancane ekhaya. Ngawuzwa sekuloko ekucomplain ukuthi umuntu ongasebenzi kodwa udla kangaka. Ngifihlela ngisho ukudla kuthiwa kuphekiwe kodwa ngithi ngingapheka. Abantu baphuma nokudla emakamereni. Mina kodwa ngincishiwe. Sure. Bethu kurafu. Manje kuphileka kanjani la emgwaqeni? Kunzima razi. Kunzima kuphileka kanzima. Sometimes uzwa ngathi kumnandi uma unakho utholile leyo madlana. Kodwa uma ungenayo, ila ufila khona ubuhlungu bomgaqo. Nangapha-ke lento esiyibhemayo ikuzwisa ubuhlungu uma ungayibhemile. Ngisho sifisa ukuyiyeka kodwa siyazi ukuthi udlule ebuhlungwini before uzube right. Ngoba ukuphuma kwayo egazini kubuhlungu. Kuyimanje ngiyafisa ukuyiyeka. Noma ngithi ngiyazama ngivele ngibuyiselwe yilokugula ngoba uvele ukugule kabuhlungu. Njengoba uthi khona izinsuku ezibuye zibe mnandi kube khona ezinzima, inini la khona oyawuzwe nje uthola ukuthi yazi ukuthini kumnandi ngiya-enjoy ukuba la kusekwenzakaleni ngaleso sikhathi? Ila mhlambe khona sisuke sigangile, mhlambe sakhipha something, sathola imali. Lapho ukwazi ukuthola into yokubhema ibe iningi, uthenge nento edliwayo, mhlawumbe uthenge nento ekunyana ubone ngazuthi hawu right uclever. Kodwa meke yaphela sekumele uqale phansi futhi uyophanda. Kuba nzima. Kuba nzima-ke lapho. So mhlambe kuzoba nzima nanokuthi uyithole leyo mali. Uzugcina wenza icala. And uma wenza icala abantu bakukhathele. Uba nenhlata. Ungashawanga. Njengoba mvezi sigcina sishawa. Pheleleni siphelela sishawa.
iliphi icala lokuqala owalenza usula eThekwini usufika la eThekwini? Yathi kuma imoto erobotini ngabona indiya lifaka inecklace egolide avele ngangena ngayihlwitha le necklace ngathi mangithi ngabona nefoni phakathi ngayithatha abaleka ngathi mangishintsha yanginikeza imali mhlambe 8000 inecklace ifoni mhlambe yanginikeza 3000 nganginemali ngalezo zinsuku akumnandi angijabulile kodwa nje yathi mayiphela uroster usumningi ngoba the more ubhema kakhulu is the more uyifaka kakhulu ungegazini so mase ungenayo ila ufila khona ubuhlungu. Kukuthatha isikhathi esingana ukudla imali engango 8000 mawuhlala emgwaqeni? Lento iyabiza ubheme ungane rock in 3 days nje isuke isiphelile. 8k. Ngoba phela unanabangani so khona omunye nawo kakubhemisa so nawe uyambhemisa. I-rock it's more once washaya hit eyodwa ufuna ukufaka enye futhi 1000 ulidla in an hour. Hayibo. Ngapha newunga u40 rand i-rock u50 rand cabanga mhlambe nje in 10 minutes usudlile 250 usizwa ukulala mawuvuka futhi phezulu kwayo lento hlungu lento raso. Wenza kanjani ukuthi usave imali yakho njengoba nihlala nebangaka la kwenzeki ukuthi mawunemali uthola usubhemile ke walala uthatha amajitha aqhopha? Mekwalala nje beyazi ukuthi unayo bazoyintshontsha ngaphandle ke mabekusaba ngeke bakukhuthuze kodwa nje omunye umuntu nje oyislim siyamtshontshela sure njena nje kumele uhlale nabantu owazi ukuthi impintshi zakho sure yabo owazi ukuthi noma ulela ngeke ezingenzeki kuso kodwa mawuzohlala nabantu abangakwazi bebonile ukuthi unemali bazoyithatha ngeke wenze lutho masuvuka uzothi ubani as long ungabonanga ukuthi ubani okukhuthuzile angeke wenze lutho kuyoba ngcono mhlawumbe makukhona okuzwanayo nawe ozokutshela ubani okukhuthuzile or mhlawumbe akuvusa sakukhuthuza kanjalo ungasinda kodwa njena nje chopheka yakuchopheka bhuti. Umuntu osatshwayo yini onjani umuntu othola ukuthi yena uyasatshwa ikhona mhlawumbe kuyini eyenza ukuthi umuntu othola ukuthi yena usatshwa ngeinhlamvu zakho sothi ukulwa asinandaba nokulwa ngoba nje ngisho ulwa unokugcwaliselwa intana encane kumele usheshe la embeseni mawushesha ngalento le uphethe nje manje yabo mawushesha ngalento ke lapho ila uzosurvive. Wathi ngibuka awuyiphakamisa iyona le sawuhlukana yo zikhala kanje so manje umbese kufanele kuhlezi useduze kumele uhlezi unawo ngoba mawungenawo ngokuthola mhlambe khona icala wakwalenza nini ubone ngabantu sebethelekethi kumele ube na something nawe uzosivikela ngayo uvula indlela mawungenayo bazokubamba kanti wona unokukusiza uthi sika ukwazi ukusuka ubaleka manje uphethe uphathele ukuthi uyivikele noma ubushaye ubamba abantu la ebusuku. Angisaganga ngisabamba inkunzi sesiphila nje ngokuphathisa abantu ngiyabona ukudayisa lezo zinto mhlambe sisodile yabo sidayise manje uvula kanjani umese ungawubambanga uthi amjitha lo bese wakho lo iliphi icala elagcina likubophile la kufaka ejele especially for the first time? Ngangikade erobotini ngavula itruck yase Breedlows ngakhipha ama-TV awu2 eplasma kanti kwi-traffic eza ngemuva kunepole elihamba abaseshi angiliboni lavele lathi inse kwathiwa pheqe ngebhamu kwathiwa yima kanjalo ngamzuza itruck iyahamba ayiboni basala-ke bangibopha kwathiwa i-position section 36 position of stolen goods ngaboshelwa-ke leyo nto. Okwesibili kwakuyinkunzi ngabanjwa nakhona sasibamba indiya emva kwaloko sabanjwa sashawa
Sabizelwa amaphoyisa saboshwa kwakuyi-robbery. So lani robha kuphi wena leyo ndiya? Kwakuyisemakethe. So awungichazele lapho nalifica kanjani nalibamba kanjani nibangaki? Sasihamba sibathathu yazi. Ukhona omunye umfezi nje sasihamba naye. Yena mombhekile uyabotha hayi inkwezela. Salithola vele iphasiji lapha moya ngaseBria Center. Sekulethi nyana nje. Wavela ligqavuni. Sabe sidonsa ifoni sadonsa imali. Kanti sothi masithi sibalekele ngala kanti kunalaba abantu bamateksi bayahlupha. Ayathanda ukuvala futhi mabekubambile bazokushaya. Yabo saba nalelo bhadi nje. Kodwa wona bekuyindawo nje enokuthi sigange kuyona singabanjwa. Uyazi into masuyijwayele uyenza njalo igcina ikujova uze ugcina ugaxela. Ugcina ugaxela. Sho isingakanani isikhathi eside kunaso sonke waspend ejele? Ngingagwetshwa 8 years. Ngahlala 4 years. Isona isikhathi eside ngeke 8 years. Kwakwelani lokho 8 years? Kwakuyi-robbery. Nawo futhi? Yeah. Sho yona le wendi? Hayi cha. Enye futhi? Kwakuyenye futhi. Wena ufika ubanjwe urobha ufahlake uphume uqhubeke khona. Eish isimo salama drugs raze swabhemali. Yiyo nje wangikutshetha. Lento iyakukhomba ukuthi kumele wenze icala ukuze uzusurvive. Bheda ngaleyo nto. Mawungayibhemile yakugula. Lela 8 years icala kwenzakaleni kulona? Lona ke sasibambe nje omunye umfana eShangani. Walwa lo mfana abe sesamgwaza nangapha. Yabo. Hayi kanti sizovele sishawe namakhamera. Basithola ngakusasa sebesifuna amaphoyisa sabanjwa. Kanti yena usesibhedlela wa-attenda ke naye enkantolo iyona into yasicindezela kakhulu. Asagcina sigwetshwa. Sho. Then mase usungaphakathi ejele usurvive kanjani? Uyasurvive phela ngoba sinombolo. Sibe inombolo siba ama-26. Mawu-26 uhlala nabafowenu. Iyona-ke indlela yokuphila thina esiphila esisurvive-isayo. La ngaphandle ungasiphatha kodwa ejele ngeke usiphathe. Usho kanje? Hayi. Usho ukuthi umuntu engahamba nje la ehamba nje imoto ezinjengalezi ezibona egrade mhlawumbe abe nenkinga encane esipana ntshontsha imali afahlake uthothi uzophathwa umuntu ofana nawe kade ehlala emgwaqeni. Ukade uyisigwegwe la ngaphandle unamateksi kodwa mekwaboshwa uyozwa ngentwana encane thola ukuthi iyimfanele. Uzwa ngayo fonela abantu bakini bakufakela imali uthunyelwa yiyona kwaleyo mali awuziphatheli ngisho bekuvizithi into zakho abakufakele zona ziphathwa yithini. Sho. So yini manje ocabanga ukuthi ungayenza next ukuze ukwazi ukuthi usizakale mangabe ukuthi ukhulumile neTimer walishiyela imessage la ikhona enye into ukuyicabanga ukuthi mhlambe uyafisa ukuthi yenzeke ukuze ube grand. Futhi into enginotisayo ngawe ukugqoka namateka grand wena uclean wena ubonakala nokuthi uhlala la emgwaqeni. Wenza kanjani ukuthi uyigcine uclean? Awukhiphe futhi ikepisi leli kwenza ube mnyama. Ngokufaka masisiqede. Yabo nje ngiyayicela ngizikhandela abantu bangiphathele impahla so mangake ngiyeke nje ukubhema. Hayi ngake ngizama umsebenzi ngoba khona ngisho abantu abafisa ukuthi bangibone ngiyekile abafisa ngisho ukungifaka esipanini abantu abafana njengoMsanele uPhula Mtimande ama-outwam lawo ama-outer grand abantu ongeke mfethu cabanga ukuthi hamba ngaphila nami kodwa mina bayazama ukungiphilela mfethu yabo. Bayangifisela into eyigrand bayangipha ngisho impahla. Yabo nje laba bantu ngiyabafisela nabo impilo egrand ngoba babantu abagrand. Yabo bayangenzela nami into egrand. Ama-outwam bake basho ukuthi yabo uma ungayekela lento singakufaka emsebenzini. And ubone ukuthi hayi ngoba mhlawumbe besuke bedlala or bengiblofa basuke beyifisa ngempela.
manje ayiyeke kalula le Shandile. ukuthi ayiyeke kalula but ke ngi-aplayile kuma-rehab bangitshele ngokuthi makuvela ispace bazongibiza ngisho leso space kuzomele bafone kubona ngoba ngafaka amanamba wabo wabantu basekhaya sengibathathe nje ngathi hayi ngibasebenzisi kakhulu sengisebenzisa bona labantu engibakhile la emgaqweni yabo ngokubahlonipha engibonaka ukuthi nami ukuhlonipha bona at least ngizuza something ngoba bayangiphilela bayakwazi ngisho ukuthi bangithengele ngisho ukudla Ekhaya usekhona nje umuntu oxhumana naye noma ngefoni noma ngandlela thini? Bona basakhona nje but hayi kangako njengelasborn intwana yami uSanele uJunior yena maye ngibonile uyangenzela ku-right uyangipha imali and ubona ukuthi uyaphoxeka ngokuthi ubhuti wakhe uphila kanje and uyintwana elayithile yabo nobaba ujabulile ngayo so ayona ayikaze yangilahla yabo inami intwana yami ayona umuntu nje engimthembayo edladleni kubantu basekhaya nje iyona intwana yami engiyithembayo ngoba nje fithi ngiye ngibone ukuthi ayijabule ukuthi ubhuti wayo uphila kanje kodwa iyazama ukuthi isithe lelo hlazo uma ingibona ngoba iyanginika ngisho iy'mpahla zayo ey'bizayo ikhetha ukuzinika mina ubone omunye umuntu bengeke anginike le mpahla kodwa yona inginike ngenxa yokuthi isuke izama ukufihla ihlazo so naye omunye umuntu engingathi uma ngingayeka ngicabanga ukuthi naye angajabula. Esifuna uhlanganise ngoba kunzima lana. Hayi kunzima. Abantu engikhuluma nabo bathi abantu bayashona kusuka ixhakaxhaka. Kukhona esinye isikhathi mhlambe beside lesi ushayeke ucelemba la kade uphathise lo mama la khona owacishe washona futhi. Ngeke ngathi ngitshontsha. Ngitshontsha esitolo samakule. Ngathi sengiphumile ngibaleka kanti khona omunye umuntu ongilandelayo eyovela ngishaya ngembazo futhi naye ekhaya. Yabo nje umuntu kumele ngabe uyahlanya kodwa inhlanhla nothando lukaNkulunkulu. Ngalimala kabuhlungu lapha ngoba ngahlala isikhathi eside esibhedlela. Ngithi mangisukuma ngishawe inzululwane. Ngangisengumuntu owayehlezele. Ngembazo hayi mhlambe ngomumva straight ngokudla kwayo yashekhanda nginesifaca nje la ekhaya iyo ne wahlala isikhathi esinganani esibhedlela? Almost mhlambe inyanga mhlambe no 3 weeks. And awuvizithwa umuntu lapho? Ngahlala ngilongavizithwa umuntu mhlambe inyanga yonke until ngize ngithola amanamba wawo le ntwana yasedladleni lengisho ngithi uSanele uJuni. Yona-ke yazama ukufika esibhedlela ngoba yona mayizwa nje ngisenkingeni iyazama ukungisiza. Iyona yavela esibhedlela ihamba nabangani bayo yazama ukungiphathela nazo izinto ukuthi nami ngibonakala ukuthi ngumuntu ngiphila nabantu. Le ntwana yakhe igcwele ngawe ne? Yona iyazama. Mfethu. Razi. Kuraf ne? Razi. Kodwa-ke uNkulunkulu maybe one day umuntu uzophuma kule mpilo. One day. Awubuka ikhamera-ke mfethu la ukukhulume nalabantu abakubukayo uvalelise nje into ongayisho sesiyivala ngasekugcineni. Nini ongayisho kubo bonke abantu ababukelayo nakubo bonke abantu abakusizayo njengoba ushilo ukuthi khona abantu abakusizayo intwana yakho nje sesivala? Ngingasho ngithi ngiyaxolisa kulabo engibonile. Ngiphinde futhi ngibonge kulaba abakwaziyo ukuthi bangangipheleli inhliziyo njengabo oSanele, oBhuda Mtimande, abafowethu laba bawothisha kodwa abakwazi ukuthi bangithathe njenge-out. Njengayo uSanele wasedladleni uJuni naye mfethu ngasho ngithi ngiyaxolisa
lapho engone khona nakubaba nakubona abantwana basedladleni nathi stepmother ngithi ngiyaxolisa ngoba ngumuntu ongenayo inhliziyo yami angilibambi igqubu ngisho ngithi ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga nakwabanye baphinde bakwenze ukuthi babasize until nabo baze bakwazi ukuthi bashintshe impilo zabo. Nami ngiyocela ukuthi uma benawo amandla bangisize ngikwazi ukushintsha impilo yami nami angisathanda ukuphila kanje. uNkulunkulu emkhulu ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga uyoyiphendula imithandazo yami. Amen. Danke bhuti.